Good evening wema MK and I hope ukuthi niyaphila bafowethu. Yazi kunento la ebengifuna ukuthi sike siyilungise yazi. Nenye angazi mhlambe iperception yami, mhlambe indlela engibona ngayo mina ezusibusiso wakaMasango, uyabo? But it could be different kodwa ngiyacela ukuthi ngingene kuyona lento le engikhulume ngayo. Yona guys into esengiyibukile is that we have people abathanda nje MK. Yabo? Guys, uthando luhamba lulodwa. Alikaze lagculisa nhlobo. Which is why even kwayikhona la elentuzeni kwa relationship uthando kufanele liphushwe inhlonipho, kufanele liphushwe yini ukuzimela, kufanele liphushwe yonke lento le nyova dimensions nichaza if engage into a relationship. So uthando lwento luhamba lodwa lungaxutshwe nalutho, alukwazi ukuthi lulekelele. Ngizonitshena mina guys and ngizonazisa. Yabona khona abantu abahlala emawadi nabo. Ngizokwenza example njengale wadi yami. Wadi engihlala kuyona mina iKhetho Crest and eKhetho Crest uward 101. Kunendawo eMjondolo, kunendawo enama-suburbs. Now kule ndawo enama-suburbs kuhlala kakhulu abantu laba angazuthi bathe ukuthi kancane ama middle class to ilentuzi i-upper class lapha eMena Gardens. Yabo? So laba yabantu in most cases baye bevotele ini iDA. Bavotela amanye amaqembu ngisho kanjalo in most cases. Yabo? But kunento esengifike ngayibuka. Yabona, we call for ama community meetings. And when we call for ama community meetings, those people, they don't come to us. Abalibeki. Uyabo? Even though kukhona abantu abamnyama laphana ngiyabaza abanye babo, but abalibeki. Look to we have called for a community meeting. Balapha bayihlalele bodwa. And yazi what I've realized about abanye babantu kumkhonto wesizwe banama branch and bahlala endaweni engathi ingcono. Bayiyeke imjondolo. Bayibuke nje. And yet kwimjondolo ila kugcwele khona abantu kakhulu. Now, here is an example. Le motorcade kade siyishaya. Le ngangimemeza kuyona ivideo yami, nginesho ukuthi abaningi bayibona. La ngangimemeza khona ngathi ghost ye convoy. Yabo? Mangase ukubo ukuthi mhlambe ngangiyifilma yonke, wawuzoba wabona manyundululu enziwa ama comrade la. Khona la ama comrade la wahlala engazuthe ahlale endaweni ezingcono. Angizul mention igama lomuntu kodwa isicathulo if kuukuthi siyakwenela sigqoke mntakama. Sigqoke ngoba la ngizile kuzonabukelisa abantu, ngize la ukuthi ngize kumkhonto ngifike ngizokhuluma amaqiniso and la kumkhonto into engiyithandayo iqiniso siyalimela futhi siyakumela ubuqotho bomuntu. Ama comrades athi sihamba siyongena endaweni ekugcwele khona abantu ekuthiwa kugcwele khona abantu ngale eMjondolo wase Mayville. Ama comrade avela driver ngo main road ahamba silinda kwi VD. Sahamba nezimotonyana ezincane sangena ngale eMjondolo sakwazi ukuthi khona sikhombise and yet lapho la sasingena khona abantu babephuma ngaphandle bewukikizela lo mkhonto. Hayi bafethu azofika nina amabhasi siyahamba siya eMabhida, sihamba nani siya eMabhida. Yes, sivukuza umuntu phakathi eMjondolo sisuse kanje intambo yenyoka siyisuse singene phakathi sithi mawami sicela ivote, which is why sakwazi ukuwina. Hey, sawina dismal if there is something called to dismal kwi-winning. Sawina dismal thina la. Out of 8,000 votes, sawina ngo 5,400 votes.
because siyazi ukuthi lapha emjondolo siyangena umjondolo nomjondolo and convince abantu ukuthi why kumele basivotele. Dangithi uyayibona lonto. And I promise you ngo2026 eyethu iward izobe umkhonto wesizwe. And I promise you, because we know for sure ukuthi yini sobe siyenza. We know. Ayithelwe phela ihambe ze emahlangeni. Asisabi umuntu thina siyakwazi ukungena ebantwini. Sikwazi ukuconvince abantu sifike sibatshene ukuthi guys ukuze if kuukuthi ba misled or kuukuthi kungabe ukuthi khona umuntu ofika nje ukuzovota just because ubhorekile. Akubo ukuthi uhambile wayolobhisha wafika kubantu wafika wakwazi ukukhuluma nabo. Hayi lento yenu yokugximagxima kuphela masinibona kuma programs nama programs akhona ilawa angazi uthatsetsile la phezulu kuphela engikwazi ukuthi niwa attend and yet niyawafuna lama vote but anifuni ukungena eindaweni ezimjondolo nikhulume nabantu because ama comrade alapho uyabo lento esikhuluma ngama ward alapha emjondolo ngeke uyithola iward mawukuthi ulento uzohlala phezulu. Yami imoto ngeke izingene emjondolo. Hey, uyazini phuma kwipolitiki mawunjalo. Phuma udedele thina. Thina sixwaye umuntu. Asixwaye umuntu futhi kuma ward wenu ngiyanicela. Uma kuukuthi niyadinga ukuthi and uyazi kunendawo emjondolo, ngiyacela inbox. Usho ukuthi woza Sibusiso Masango ngothatha team yami mina sihambe siyongena phakathi. Sikhulumele nabantu, sushaye lo door to door. Because u-ANC angitshene munu awu lovi u-ANC. ANC bafasa ibhuzu bangene bahambe botshena abantu ukuthi ababavotele. Nginitshela. And I know ukuthi bayakwenza lokho. Kuthi nize nikuphume nje nibashaye hey basijwayela lapha. Ingoba uyazi ukuthi nize nibashaye nje yes senikhathele ibona ukuthi bayangena no door to door but abayeki ukungena ko door to door even though senibajikjela ngamatshe. Uyayizwa lona and la kumkhonto wesizwe aningeni nina the only thing eniyazi ukuthi fanele nihambe niyolento niyodansa phezulu umsholozi kodwa nikhohle ukuthi fanele nibuye nize ema branchini wenu mangaze ngikubuze nje ezumuntu uyabazi na abantu about 50 abathanda umkhonto kwibranch yakho. Kine show ukuthi not everyone can answer lo question. Mina VD per VD I know ama comrade wami. Khona icomrade nje lilodwa la engilaziyo ukuthi liphetha abantu aba more than 300 wabantu. And those people bayazi mayisefika kubona une list yabo phansi. Mayisefika kubona uyazi for sure ukuthi ngizokhuluma noSibanibani. Labo bantu the reason why ngazi it's because babe register yimina online sibenzisa lento ama special votes. And awazi nanokwazi ukuthi kwenziwa nezinto zama special votes but nina nilo nithi nifuna ikhundla nifuna nokubekwa lapha yaphezulu and yet iground anazi ukuthi lishawa kanjani. Webafowethu yekani ukuhambela phezulu kwilento kwilento kwipolitiki yehlikani because ophansi akawi guys. Into engizonitshena yona ke mina akawi umuntu ophansi. Nina as abantu bomkhonto wesizwe abanye beni angisho ukuthi nonke abanye beni yehlikani lapha yaphezulu kwi high horse imani laphansi yilapho la nizokwazi khona ukuthi nincenca amavoti abantu bayafuna ukunivotela into eyinkingi ukuthi nina niphakeme kwezinye indawo aningeni ngoba nazi ukuthi kunemjondolo niyanqena kuyoconvince abantu ukuthi banivotele eindaweni ezimjondolo. Uyabo? Okay fine ngiyabona la amanye ama dynamics asishayile ngokuthi khona abanye la kumkhonto wesizwe kwayikhona lo kumkhonto wesizwe kuba greedy kwayikhona lo ukujaha izikhundla. Uyabo? Ngiyabona la amanye ama dynamics asishayile ukuthi hayi abanye bafike bazofuna ukuzofaka okhazini wabo. And the reason why bezoniqinela ikhona lokuthi anikho active kuma branch wenu and anikwazi recruitani guys so that you know for sure ukuthi you have your soldiers makuukuthi ngiyempini. Impilo esikuyona guys. Akuyona nje just into yokuphakama laphana sigijime silo sigxuma sibuye sikhathele silana. Sibuye sikhathele thina ngakusasa siyavuka mina nje ngizokutshela every Tuesday week after week eKhetho Crest la eWard 101 sihlezi sine meeting